Amen, amen, amen. Sibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu, mfundisi sibiya, mntwana kaNkulunkulu sindisiwe. Siyambonga uNkulunkulu. Alright ke. So siyaqhubeka nesifundo sethu, iseries yethu iqalekiso zezizukulwane, generational curses. So besichazile nje, I hope iseries iqale ku part 1 sihamba nayo. Sinyuka nayo. I think this is part, I'm not sure this is part bani, I'm not sure ngoba I'm recording nje my video njalo kalandelana. So but ke uma sengaposta nje azoba bhaliwe ukuthi part bani. So uqale ku part 1 unyuke nawo. Ngisindisiwe ke mntana kaNkulunkulu. Ngokubizo I am a teacher wezwi. Ngumfundisi futhi. Amen. Yeah, ngoke ministry gift. Lisibiza nge-ministry gift. Okay. So siyaqhubeka ke bazalwane. Amen. Moya ngcwele sasisiza nje. Right. Abase-Galatia chapter 3 verse 13 besivule lapho. So I think the video esiphuma kuyona, the previous video iyachaza bengisachaza ukuthi ke izulu kubheka kanjani uzulu understand. Sishilo ukuthi iBhayibheli incwadi imbewu, incwadi egcwele izimbewu noma imbewu. Every verse ekhona eBhayibhelini imbewu enamandla ukuthi ilethe isivuno salento leyo mbewu leyo ekhona ngayo, amagama leyo nto lelo verse elikhuluma ngayo. So the verse is power. Wathatha leyo mbewu wayitshala endaweni esibiza ngenhliziyo yakho, wayitshala endaweni esibiza ngomoya wakho, umphefumulo wakho. Emphefumulweni ifike leyo mbewu iguqula umphefumulo ke ushintsha indlela yokucabanga, which will igcine influencer indlela yokwenza. Enhlizweni ifike ihlanze inhliziyo, ifike ikhanyisa inhliziyo, ifike igeza inhliziyo, geza umphefumulo, lifike lilethe isivuno. If you stick with it, isikhathi lokhu nje lokutshalile nje imbewu yoletha isivuno. Saphinde sathi iBhayibheli incwadi kamoya, lephethe izimiso, izehlulelo nemithetho kamoya. It has spiritual laws, spiritual rules and principles. Okuyiwona asikhombisa ukuthi indawo kamoya isebenza kanjani. Because indawo kamoya kumele si understand ukuthi isebenza kanjani. Because indawo kamoya iyona ezala, influencer, enomthelela ukuthi kwenzakalani emhlabeni noma endaweni yenyama la siphila khona ke. Alright, base Galatia chapter 3 verse 13 asifundeke leli verse lodumo ke. Now uKristu wasehlenga esiqalekisweni somthetho ngokwenziwa abe yisiqalekiso ngenxa yethu, ukuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalengiswa emthini. Alright. Okay. uKristu lisho Jesu. Okay. So Jesu lithi iBhayibheli wasihlenga, akasihlengi, wasihlenga. So it's past tense, useyenzile lento. You understand? uJesu yena usesihlengile. Ngamagama endaweni kamoya ukuhlenga kwethu kuphelisiwe, kuqediwe. It is a done deal. Qediwe. uJesu uma ngasho manje ngasho ukuthi uJesu akasahlengi. Mangayibeka kanjani ma sengihlaziya ngempela maseyajulela ngempela ke sibeka ngokukhula ekukhuleni. uJesu akasahlengi. Mangabe usindisiwe sewakuhlenga. Futhi angisho futhi ukuthi khona umehluko phakathi kokuhlenga nokusindisa. Akufani. akufani. So kukhuluma ngelinye ilanga akufani. Yazi abantu baqonda ukuthi akufani. Ukuhlenga kuvela egazini. Insindiso ivela ekuvukeni kukaJesu. Baba ukhona ngenhliziyo ivuma ngomlomo uyakusindiswa. Ukuhlenga kuvela egazini. Nomsebenzi khona izinto ezenziwa igazi likaJesu, bese khona izinto ezenziwa ukuvuka kukaJesu. But sokhuluma ngalo ngelinye ilanga masikhuluma nge-identity yomzalwane. So uMkristu wasihlenga esiqalekisweni. So uKristu wasihlenga usiqalekiso. So whenever kune-curse ebiphezu kwempilo yakho ungakasindiswa, now into ithi uKristu wakuhlenga endaweni kamoya. Now lelo iqiniso likamoya. Now ubheka the previous video esiyenzile, ngichazile ukuthi ke ukuthi uKristu wasihlenga iqiniso likamoya lelo elimile. Kodwa ke uma ungabheka impilo yomzalwane kodwa uthola ukuthi kuthena siqalekiso esoperatayo.
hayi ngoba uKristu akamhlenganga. It's because akawathathanga amandla kaKristu okuhlenga endaweni kamoya, wawasebenzisa by faith ngokukholwa ukuthi amelane nesiqalekiso. Angazi noma nisezwana yini. So ukuthi uKristu ukuhlengile akusho ukuthi ke impilo yokuhlengeka ukuthi uyahamba ekuhlengeni kukaKristu automatically la emhlabeni ngoba uKristu ekuhlengile. Ngaphandle kokuba wena ngokukholwa kwakho uthathe amandla okuhlenga kukaKristu through ifaith ngokukhuluma, bese ke uyawasebenzisa ukusula, ukuqeda isiqalekiso, ukuvala iminyango yemimoya through iqalekiso bezinamagunya phezulu impilo yakho. Angazi noma siyezwana yini. Yazi ngizama ukuyibeka ngendlela ukuthi ibe lula lento izwakale ngisho nengane iqonde. So the fact that uNkulunkulu uthi uhlenge esiqalekiseni, it doesn't mean ukuthi lelo qiniso lelo automatically ungenzanga lutho livele likusebenzele. Akhona amaqiniso anjalo, akhona amaqiniso avele akhona amaqiniso kamoya asebenzayo ungakenzi lutho. Akhona njalo amaqiniso kamoya, akhona njalo akusebenzela ungakenzi lutho, akusebenzele ngoba uNkulunkulu nje ushilo, akhona njalo. Bese kukhona lawo ke adinga ukuthi nawe udlale ingxenye, indima yakho ukuthi uthathe leyo mbewu leyo. So mangithi ngempimbo masithi uKristu uhlenge isiqalekisweni somthetho ngokwenziwa abe yisiqalekiso ngenxa yethu. So uKristu, the reason ukwazi ukuthi uhlengeke isiqalekiso is because uKristu wenziwe isiqalekiso. So there was a substitution eyenzeka, ushintshiswano, an exchange. uKristu ebebusisekile enganasisono, enganasiqalekiso esisebenza empilweni yakhe, wenziwa isiqalekiso. Then ke inkululeko yakhe, amandla akhe, isibusiso sakhe siyakwazi, inkululeko yakhe yakwazi ukuthi ize kuwe. Niyashintshana noKristu, ngamanye amagama nishintshana ama-position, but konke lokho kusebenza ngefaith. Ingakho wathi usindisiwe, umfundisi omunye mhlambe engazi, wathi ku hayi njengoba usindisiwe usuhlengiwe esiqalekisweni, don't worry about it. Now ngiyabona hayi ekhaya bonke osibamba bashadanga, nangu usisi wami useze uyofika ku-50 akashadanga, usisi wami wesibili akashadanga. When we last born, wena usindisiwe kona ube nomusa ukuthi usindiswe. Now uyabona manje usindiswe una 20, umfundisi wawukhonza ngaphansi kwakhe, wathi hayi khuleka, wena uzoshada, wena uhlenge ngosiqalekiso. Hayi nawe wakhuleka ngempela wathi uhlenge ngosiqalekiso. Kanti nawe manje sekushaya u30 usuyohlanganisa u30 years namanje awukashadi namanje. Uyohlanganisa, uyabona manje usuyabheka iwash manje uthi hayibo naka amaqanda ayaphela amaqanda. Umfundisi watshela ukuthi uhlenge esiqalekiseni, which was wrong mase khuluma iqiniso, because bekumele kubhekwe ingakubalekile kwazi umlando wasekhaya. Dokumele ubheke ukuthi okay, ekhaya sonke sangashada, sindisiwe not sindisiwe, sindisiwe awusindiswanga. Hayi bomantombazana ekhaya ayekho umuntu oshadile, yindaba kwenzakalani? Because kunesizathu. Imuphi lo moya uvimba ukuthi ningashade? Isiphi isono esigunyazo lo moya onivimba ukuthi nishade? Umuphi lo moya ovimba ukuthi nishade? Umuphi lo moya lo onamagunya namalungelo phezu kwabantu besimamela ekhaya ukuthi bangashadi? Umuphi? Isiphi lesiqalekiso lesi? Uyiphi lento, yini into enziwa eyaqala lesiqalekiso esinikeza lo moya wokuvimba imishado la ekhaya? Singakasolve lokho kuzoba nenkinga. And ke ake ngisho ukuthi you don't really need, sometimes ungakhuleka umoya ongcwele ekutshele, umoya ongcwele kwembulele ngokukutshela ngephimbo lakhe, noma ngokukutshela ngezwi lakhe, noma ngokukutshela ngamaphupho ukuthi inkinga ikuphi, bese kumbulele umoya ongcwele, then you can start to pray to address inkinga
kuyimpande yayo inkinga, because ukungashadi kwakho is isithelo isithelo leso. Kunempande yalenkinga. There's a root cause, and then there's the fruit. So ukungashadi kwakho, it's the fruit of inkinga, but there is a root. So kuze lesihlahla lesi singaqhubeki sikhiphe iy'thelo, kumele sihlo sisike impande, noma singasika singasika umvini wakhona, sisike istem, noma ngesingisi bathi i-trunk, sizophinde sikhule futhi. It might take some time, but sizophinde siyibone ithelo after a few years. Noma ungaya emsamo uyocela umshado, ngifuna ukushada mina, ngifuna umshado mina, wenza umhlatshelo kubantu abadala bakini, saziyo sesiyazi phela ukuthi abanasabelo lokwenza ngaphansi kwelanga, you will still have problems.